Kubhubhe abantu abathathu kwaye abanye abaninzi bonzakele ngexesha lesiganeko sokudubula kwindawo yogobityholo base-Ezimbuzini kummandla wase-Orlando East ngokuhla kwangecawe. Amalungu oluntu athi iqela lamadoda axhobileyo lingene kwindlu ngendlu lifuna imali ngaphambi kokuba livulele imvula yembumbulu kubahlali. Isizathu sohlaselo asikacaci okwangoku, kodwa abemi bacela ukuba amapolisa abonakale ngakumbi kummandla. Usathuka izanya umphakathi wase-Orlando West endaweni yasezimbuzini kulandela isigameko sokudutshula kubulawe amalungu omphakathi amathathu sashiya abanye belelwa izimpilo zabo esibhedlela ngesonto kusihlwa. Kubikwa ukuthi kuhlasele ushaya sibhama abangaziwa ngezulu lezinhlamvu bethi-ke befuna imali ezindlini ezahlukene. Umndeni wesinye sezisulu ulandise kanjena ngosizi ababhekane nalo ngemuva kwalesi sigameko. Nathi sizwe ubuhlungu obukhulu kanjani masitshelwa ukuthi naku bese kuvele isigameko la embuzini. Kunabantu abafikile bangenela abantu nje bavele babadubula kunganasizathu. So sizwe ubuhlungu kakhulu, siyakhala nje siyifamily. Sizwe ubuhlungu ngoba ushiya abantwana abayi-3 uSara and basesebancane labantwana. And uSara bekayi ukuthi babadubule kuphi, babadubule bahlele emikhukhwini yabo, belele emikhukhwini yabo. Nathi sizwe ubuhlungu kakhulu, siyifamily sonke nje nabantu basembuzini nabo ngoba khona nabalimele. Kusenjalo ophethe izinduna zakule ndawo uthi-ke lesi sigameko akusona esokuqala njengoba unyaka nonyaka hlezi zenzeka. Angikhumbula ukuthi umuntu mayisuke ubamba inkunzi fanele afike abulala abantu, kodwa laba mabefika bafike babulala abantu sithi siyezwa ukuthi uma sibuza babefunani ukuthi why bafike nje bafunane imali. Kodwa manje isimanga uthola ukuthi babulewa abantu sekujwayelekile njena unyaka nonyaka 2025 kuphela okuyiwona wona ngathi iwona esike sathi ukuphefumula ngawo ngoba sekuqalileke futhi asazi noma nje bakuqalile kusazokwenzeka ngoba isizini yakhona kaphela uma sithathanisa naleminyaka ephelile. Lo mphakathi sekuyisikhathi ukhala ngokungaphephi kule ndawo ikakhulukazi njengoba uswela ugesi kanti nemijondolo eminyene kakhulu. Kube sekunxuswa noma ngabe ubani ongakwazi ukufaka isandla alekelele ukufihla abashonile njengoba iningi labahlala kule ndawo bedla imbuya ngothi. Ezindabeni zeSoweto TV ngikunokulunga Mthembu ngise-Orlando West.